Udlamini Star Part 4 episode 15. Let's go. Ladies and gentlemen, here we are, boy. Here we are. Udlamini kwenze njani manje? Ake nginishaya mina. Noshana nodwa. Uzobaleka ngizomdubula izinqa. Mi wena. Lala wena. Shaya. Udlamini kuyaxolisa support. Xolisa ngezinqa bhuti. Uxolisa ngezinqa Dlamini. Fusek wena. Lala wena man. Now Dlamini bethi indlela asho ngayo like xolisa ngezinqa. Cabanga utshela umuntu ukuthi axolise ngezinqa. Ngathi manje basejele manje. Yadlala wafethu again. Shaya wena. Enlalela. Uma washaya kancane. Uzokwenza ngawe isibonelo bhuti uyazwa? Ak. Yep, yes laba sidabulana ngemvubu. Ngiyazi uyafisa ukwazi sifike kanjani la. Okay, asibuyele emuva einsukwini ezidlule. Nami ngisaxake ukuthi ayibuahlahle zithi 4 days ago, okay? MD Films present Udlamini Star Part 4 episode 15. In Maxwell, why are you smiling, dog? Oh my god, bro. Why are you smiling? Mbo. Yeah, smile. Ubuka camera, yeah, smile. Usekhohliwe ukuthi lo. Uya act usekhohliwe uya smile. Useyakhumbula ukuthi oh. Hey dog, relax. Ma act man relax. Ngoba wathi sewayiyeka lento yama-fake. Kanti yini manje? Kanti yini malume? Mntakasisi awuzwanga kuthiwa kahle kahle amaguji wonke enziwe eChina. Okusho ukuthi kahle kahle ayikho fake. Hawu. Bengashiwo wonke ama-fake. Uyabona futhi le yakho akuyona ngisho i-fake. I-fucking shit. Knock off. Abaguji bengaboni ugqoke le mpahla. Ngeke becaswe ngisho ucasuka abangavele bahleke. Umona mntakasisi ifa lesitsha. Suba idog mntakasisi. Malume, Wenzani mntakasisi? ngizosendela intombi yakho le SRS. Uyithathe phi inamba yayo? Ombulo wathi yathi intombi yakhe leseresa ayibathanda abafana balo abagqoka ama fake. Yathi abathanda abafana amagqa ama fake. Ngosiposta ku Facebook base ngiyayithega. Hayi mntakasisi usukudlala kanjalo man please. Hamba ukhumula le fucking shit oyifake. Okay ngiyaya. Ingakho Ayiqinisha intombi yakho dog. Inamanga lembamba Dlamini. Lo uhlala nalo mama odayisa ugavini babhema isinemfu kuze kushaye wo4 ekseni. Ima uyashaya. uthi Into oyifake. Okay ngiyaya. Ingakho ngiyilezi umjombo ungiphindisele emuva. oh. Inamanga lembamba Dlamini. Lo uhlala nalo mama odayisa ugavini babhema isinemfu kuze kushaye wo4 ekseni. Uyahlanya ngiyezi lonto. Ungathi ngiyahlanya mina Maxwell. Uyahlanya futhi ngeke usalapheka. Yadeleli hiu. Seqale nalo mdanso wakhe. Hey, fusekani nina man. Kanti avensona. Wena. Maphinde ufike late. Uma ufika late kophuma emholweni wakho uyazi? Okay ngeke phinde kwenzeke. Uzoyeka ukubhema isinemfu ngabo 2 ekseni. Uyahlanya wena ngiyenzi angisibhemi isinemfu mina. Hey manini. Makhwezwayo. Awusondele lemshanela. Anginiyakhumbula madoda. Kuleli business lokudayisa imshanelo kusayelamo kwamanje. Until nize nikhokhe le mali enginisize ngayo ukuthi leliqala. Lobe selibuyela kuninake emva kwalapho. Hayi siyakhumbula Dlamini. Siyakhumbula ukuthi sikhokhelana kanjani. Yeah. Uhafu imali leyo esiyenza ngosuku za kuwena until size siqede ukukhokha isikweletu. Okay.
Ilunch izobe isilungile ngo-1 ozoyidayisa yonke imshanelo yakhe ayiqede uzothola amasaladi amabili ekudleni kwakhe. Lamasaladi angeke ehlisa imali yomholo wethu. Yiwe wena msataratawu. Ungangizama ukungisukumela la uzama ukunenzela ukudla wena ukhuluma into ekhulumayo. Makhuzwayo, ungasebenzela ukudla labanye. Na. Ihewa likaze lichitheke ngokweyisa. Umaxwell ongakhulumanga well. So ancisha yona kuphela ukudla. Avibona into ethi yabasela like fika umuntu oyedwa umuntu oyedwa fashion flop mase ngigaxela nonke ke man. La leyo nto nje ijali kwenzeka like esikoleni isikhathi esiningi like umuntu washanda iflop sigaxela sonke eclassini like dog yabasela le mboma he manje phampeke kanjani ngesayithola manje wash down Usakana hamba nodayisa. Makhuzwayo. Ngiyabuya ngo-1 ngizochitheka ekudleni kwakho kumnandi. Mshaneli. Ngikhumbula bethu ngisayintwana mama makhamba abantu bephethe imshaneli bethi mshaneli nathi sibakope ekade khona lo lenye intwana nje ezomasana iphaphe bakope mshaneli wayiho lo muntu omshana bemshanele phansi wayihubha ishanga ukugova about papa sayiqhuma le utwana mfethu la mhlawumbe intwana sithi lapha ela ena 6 hlanhla leyo ke sasingabakopedi ke thina sasibakopedi nje masabale same time andalo ukuthi ayikwazi ukubala emshango kwabo like dog awucabange mfethu uyaspana umuntu uzokopela mshaneli yo I mean mfethu how ma everything it's into the food Ulahla imali yakho la. Hayi. Asithembe. Kodwa ke nginayo ifaith kubona. Mshanelo! Hayi mshanelo. Yoshanele ceke. nayi bese ngisho cha mama bazohamba indawo yodwa betha phela splitana umunye betha shonile umunye ashonile how feel mase dayisa indawo eyodwa dog like come on Hayi mshanelo. yazi ngine feeling ukuthi laba bazomasana bebanjwe inkunzi nje straight naleyo feeling nje thabo laba bazobanjwa inkunzi sashisus Kanti ukhona? ingakho nje bethi ngingayishaya ngokulona mina ngokulo toilet esikoleni nje mfethu ibuku ngeke mfethu show number 2 esikoleni yaphela uthi ababeke esikoleni bawe public toilet cabanga nje mfethu le ya toilet ngena uthisha wakho hayi ngoba nakho ngitshela ngama toilet asesikoleni but nah dog it's not to make sure Ngikhona ini? Ungangitshela ukuthi ubuzoyikhulula in my toilet. No. Ngabe ngidayisa imshanelo la. Toilet. Abantu nibadayisela imshanelo noma bese toilet. Well, awukho umthetho osidonisela for shitting people. Man, ngoba uhlala eMapentshisi complex nje, why uzonya kude kanje? Yewena. Ubani onyayo? With all due respect, but uyanya. Hey wena. Awuvale toilet man. Okay. eladelele max imahill So, uyawufuna umshanelo? Yabona uma ungahambi la. Ngizophuma njengamanje ngikubhakaza uyazi. Okay, sengiyahamba. Hey, awadayisa amathishu. Hayi lo saswadayisi. Manake, ithishu uyifuna nawu o. Angifuni manje. how Bese ngizokunika amahlamvu. obvious ifona manje dog atiwenzana ngini ya toilet like mahe umbuzo njani do ithishu ifuna like ngiyabasela mina umuntu mase mbuza the obvious mhlawumbe sithi mhlawumbe ihlelele kuyifoni mfethu uhlele kuyifoni like awuboni imfethu like Tsule ngawe. Oh, since uyindoda strong, ngokunikeza itshu usule ngalo. A strong man with a strong butt. Hey wena ngithe hamba la. Okay, sengiyahamba. Qoqo. mshaneli Queen the fix. Sidayisa imshanelo la. We ngisanawo umshanelo. Thenga phela wesibili ube nesipele.
just in case ulahleka uphuka lo mdala. Hayi bo Maxwell, musu ngibhedela sengaba nemshanelo emibili kanti ngisigwilini mina. Awunayo imob? Nah, but ungawuthenga lo mshanelo bese kuthi lo mdala usebenzise imopho usule ngawo, yabo? Maxwell, ubone uthi ngisilima ikhanda lonke mina. Sacela uhambe lana. Kwavela abantu abamnyama bangasupportani dog. Wabantu abamnyama bangasupportani. Sawubona. Sambe sidayisa ngemshanelo la. Awu, hayi siyabonga. Ubongani? Umshado Ukuthi unani? ukuthi nginawo ngude. Bethi lo imahiu dog. Nami nje bethi ngidathi lapha makhona umuntu like ithina ufuna ukudayisa something. Ngifike ngiqale ngene ngibuze ukuthi mase idinga mhlawumbe insipho asho ukuthi hayi cha. Alright, mase ngiyaphuma ngithi hayi siyabonga like tshayisa inhlonipho. Singafisi something akhuleka sedinga ungahamba like dog. Yebo nje uma sehloniphe sethi hayi siyabonga. Lento endala kanje uyibiza ngomshanelo? Awu kahle bo wena thenga. Ngenkani nipho? Ngenkani bhodi? Laba badinga wama skills okudayisa mfethu okuheha umuntu mfethu. Mhlawumbe abo umshange enqatha abona umshanelo mfethu mangase uphathi zonke intombi zingafuna ukushanela nga yabona umshanelo mfethu mawubeka nje upress le button la activate ishanelele wona yabona umshanelo mfethu uyashanela mfethu ayikho nani ezibe elilodwa nje mfethu elizosala bonje like uzoshanela sengathi umumopho yangena nje endlini yakho uzoshibilini ngingathi le mshanelo mfethu uhlukile abo like khanda izitori engasile dog nawe yabaza abantu uthi Anton Awunayo imali? Iphelele kuleli hembe. Kahle zishaphi la. Yini? Wawuye membesweni watshotshisa silemkhonyana. Kahle. Kwenzakalani la? Wethu businessmen abanjani ndaba dog hamba ucoba abantu kodwa uzama ukwenza umsebenzi like come on dog. Awusondeza ubhushu wami lapha. Lapho for sure akanawo busha khombole kathi lo esho leyo nto kulo kudlamini hayi awusondeza uspam sami lapha yathi intwana hayi mama nesspam we lokho enza sekathi nespam Abet ngoba nakho nje bethu Maxwell unamanga umahewu uhlakaniphile sidididi yabo lapho lo umahewu ngabashaya ngesingisi yabo wavela abantu abaningi abasazi isingisi abangathi English like is a communication language lapho bashaya ngesingisi ulo Maxwell bethu creator manga bedayisa imshanelo like dog ube nje team wena Nayi imshanelo edayisayo. Ngingane mina. Manje lokho kuhlangana naphi lemshanelo? Mungenayo imali. ilima lezi Bona mfethu inzima lento yokuba enter. Yabona inzima lento yamabhizinisi mfethu. Alivumanga ukuphuma lela. entrepreneur Agama ne. Kahle. Yazi into yokuba enter. akubona futhi ekathi khona lo angathi uSixomax kwamahewu ethi ezisokuma lapha ngathi amshela ethi mina mama I'm an interpreter asithi usebenza phela hayi akusebenzi nginama business army entrepreneur mase wathi I can be that just for you like dog entrepreneur like Inzima lento yamabhizinisi mfethu. Alivumanga ukuphuma lela gama ne. Kahle. Yazi le instance sikuzodayisa ka fast since engasekho lo muntu oyidayisa imshanelo. Hey. Cha siyithathe kancane lento. Ende nakusasa abazobe bengayifuni imshanelo. Futhi kuzofanele siyozama ukudayisa kwelinye ilokishi. Mhlambe nakhona sisoba nenkinga efanayo nje.
Ngiyazi ukuthi ngathi umjomba singamfaki kule nto yethu. Kodwa uyabona nawo kubi. Yazi nami kade ngicabanga yena umjomba. Hawu, asiyeke yena. Oh, wait. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and leave a subscribe button. I react to Abafana Boys and Udlamini Star. Me out. Peace.